Nonke sibuye maneno. Haleluya. Kwindlela yethu yokwamukela. Welcome to Evangelical Church Kolojeni. Egameni likaJesu Kristu sisemgomeni ngokukhula ematini Kristu, sisemgomeni ngokunye, sisemgomeni ngokukhona, ukufunza kukhona. Haleluya bazalwane. Amen bathandekayo. Awutshele makhelwane sami, this is my church. Ya noma ucala kufika nje usho njalo, this is my church. Bese uyamtshela, this is your church. This is our own church. Bandla lami, bandla lakho, bandla lethu. Ndio sishaya ibandla kakhulu bazalwane. Haleluya. Ngeke sihlale sinangapi. Uku-appreciate tikhonti tethu talamuhla bazalwane, from praise and worship team, usher team, MC, offering stewards bazalwane, siyabonga kakhulu kwenta lelanga libe impumelelo. We do not take it lightly ukusikhonta bazalwane egameni likaJesu. Hallelujah. To set yourself apart, ukusetshenziswa nguNkulunkulu namhla, siyambonga uNkulunkulu ngalokho bazalwane. Sibonga bazalwane lelanga lelihle kangaka. Labo babe sivile ukuthi akucali namhla siyacedzela nje lokudla baba bekukhona intolo. Inhloso bekukhona intolo athi uyabalisa umkhokheli lendlini ukuthi manje ngoba bekuthanda abahlangane phambili inyama. Thina basiwoma thina uma bekuthiwa bayabukhala babalile bathandaze, thina kuthiwa sisidla sibe sivula sikhuluma sibe sivuma. Amen bazalwane. Bathandekayo egameni likaJesu, siyabonga uNkulunkulu. Isikhathi sethu sisho njalo sithi isikhathi selivi laNkulunkulu egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Hayi ukuthi ngishiya bazalwane bami. Asichubeke bathandekayo sikhonde, siyabonga nasikhonde tethu bazalwane lapha egameni likaJesu vusela mzalwane, sibonga uNkulunkulu ukuthi umsebenzi uyachubeka. Angathi ama-birthdays kangakanani. Obani uyabhede abanye sifune izintanga ngaqabula evini. Ah, basakhulu. Ah, sicela abanye bathole amaswidi kuphela bazasike bahlale ngesikhathi sesihambile. Amen bazalwane. Ungaphakamisi ama-birthday yakho kuphela. Ngabo ma-birthday bathandekayo. Bazalwane, egameni likaJesu, namuhla bathandekayo, njengoba sathi ukuthi ilanga labobabe, ngiyacela ke bazalwane ukuthi silungiselele kuva lona livi laNkulunkulu. In this church bathandekayo, we do not wait for other people to make things great for us, but we make it great ourselves. Hallelujah. So in this church we participate, in this church we sing, in this church bazalwane, this is a space bazalwane sokukhula emadini uNkulunkulu nesifundisane kahle kukhona egameni likaJesu. So bathandekayo, ungadiveli nje usemuva vele siyakhonda la singathi ke noma ngakatayeli. When we sing, we sing. When we pray, sifundisana khona lokho bazalwane ukuthi we need to pray. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu ngalo. So bathandekayo, namhla sine speaker from all the way fresh from the airport. KM3. Haleluya bazalwane. Bathandekayo, njengoba kunanga bobabe, anginga-waste isikhathi bathandekayo. Egameni likaJesu Kristu ngiyacela bazalwane ukuthi sivele ilivi laNkulunkulu. One of the fathers bakhona labandleni, babe Dlamini, NH Dlamini bazalwane, simbita ngoba Dlamini sinye ngoba kusedlule babe Dlamini lomzadlanyana ntukwakhe. Egameni likaJesu bazalwane. Haleluya. So we will see the word of God share with us in the name of Jesus Christ. Hallelujah. Angisho bazalwane ukuthi bathi-committed abazalwane with us as a church. Amen. Bebasolo basho bathi hayi sifuna ukuvalelisa and all that. Angisho bazalwane sebanathi fully. Hallelujah. So bathandekayo, ngithi nje namhla ngoba la ngibaba bazalwane. Ngibaba but lomncane. Oh, angisibaba lomncane but ngibaba Lonjani? Lapho. Lapho bazalwane. So bathandekayo, namhla we hear the word of God bathandekayo egameni likaJesu from kuye umlangeni utasikhonda bazalwane egameni likaJesu namhla sikuthola kuye livi laNkulunkulu. As we have been told, and the next following weeks bazalwane silabe siyinjana kuye process bazalwane ukukhumbutana, looking from the constitution but kakhulu from the word of God, the meaning yalokukhethwa ukuthi wow sikhetha njani and all that. So nasikhethe amakomiti bazalwane, sikhethe nokusitwa uNkulunkulu egameni likaJesu Kristu. Haleluya. Amen. Amen bazalwane. Asisukumeni bazalwane egameni likaJesu silungele lona ukwamukela likaNkulunkulu. Ezwi lakho eligcwele usabantu, usabantu, usabantu. Sikhanyisele, sikhanyisele eqiniso lakho, eqiniso, eqiniso lakho, ezwi lakho, ezwi lakho Abantu. Jesu. Ngibingelela yena umfundisi Mthethwa, Mthethwa Mthethwa. Ngibingelela abantu bonke, leadership yebandla, amakomiti, ngibingelele Sunday school, abantu abasha, ngibingelele bomake, ngibingelele abaholi bemakhaya obaba. Amen. Bekulanga labo lamuhla esihlangene ngabo, ngithemba nami ukuthi ngize ngifike lapha ngenxa yokuthi ngikilo le arrangement lengikutholile. Amen. Nabo baba, ngoba bengisemsini, kumbe umholi bakente emsini kuphela phambi kwenu bazalwane, kepha nje lokukhulu kakhulu ukuthi ngiyamthanda Jesu. Amen. INkosi umsindisi wami wayelaphela impilo yami. So lokhu kuyam-affecta day by day. Noma sengiguge ngaka, he's still working in me. Amen. Bazalwane, sihlangene lapha ngoba lenkulumo kakhulu mhla vele ibeka lapho ekutheni si-honorishe ubaba, celebrate his fathers. Lapho nakuba belaba bazalwane esihlangene ngabo babe lahlukile. Labantu kuba belapho bazalwane ngema conquerors in the faith. Amen. Ya, masukuthi bahambe bafika, they've conquered. Ngokuba behamba bese beba nema-casualty. Kuthiwa i-casualties along the way. Balimale endleleni. Ubabe esinawo namhlanje bathi nabaqethi kepha ngiyakutshela ngempela ngibaba banqobile. Amen. Banqobe lapho babe lapho. Unenhlanhla ke wena. Basho ukuthi ngikhuluma ngabantu wakho. Unenhlanhla mase ngikhuluma ngamkhulu wakho. Unenhlanhla mase ngikhuluma ngomholi wekhaya lakho. Amen. Ngoba la ngaphandle akhona amadoda. Ndaba ababoni. Akusibo. These are not the ones who walk by faith and not by sight. These are not the ones lokhamza ukuthi uma kukhona ukungenile ekhaya, esikhwameni sasekhaya, bathi ukuthi akuphume kwaNkulunkulu lakhaya, kuphume kuphelele. Noma kunelokhu eleshumi, kuphume leshumi kuphelele. Ubaba laba behluliwe inkalelo yabo, yikho labo baba lesithoba knowledge esiba celebrate. Amen. Bazalwane, ngicela ukuthi siqale ekuvula ivesi Genesis 7 verse 1. Masifundzela ngeSiswati nje kafishane. Genesis 7 verse 1. Simakadze wathi kuNowa, ngena emkhunjini wena nendlu yakho, ngobe sengibonile ukuthi nguwe wedwa lolungile lesizukulwane. Amen. Labo babili laba bazalwane, when they hear from God, they hear and lead all family. Kuba lula ukuthi umndeni bese nawo uyangena khona enkosi. These are the fathers, bazalwane, lokukhanza ukuthi noma ufika ibhizinisi ekhaya, noma ke kufika kusebenza ekhaya, akusiye lo baba lotathatha lokho lokho noma lokho okungenako agijima ayobosa imihla nemalanga. Ukuphila kwakho kwemihla nangemihla kufaka ekhatsi consideration yekhaya. These are the fathers that we want to be proud of. These are the fathers lokukhanza ukuthi bayikhathalela impilo yemindeni yabo. Bazalwane baphela akusiwo ukuthi nje kuphela uyadisebentela ukuthi agcoke noma ngihambe nemoto. Babe kufika sigaba lapho khona asakhathalele impilo yalaba laba la. Ukhanza futhi ukhanza sebenta akasasebenteli yena. Noma ukhanza ukuthi ube successful in his life. Kepha uyaqhubeka uyasebenza ngoba sokhathalela impilo yabantwana. Ungasiboba bebathwele nje, bathwele impilo tenu labasha, bathwele impilo tenu baSunday school, bobabe bahluphekile ngani. Base-ke sewufikela khona nebatukulu, ngize nakhona uthwale umbala. Uthi ngabe labadali bayabona yini ukuthi umntwana uphathwa kanjani, ukhuliswa kanjani. Selokuthiwe ngobaba. Ngoba phela sikhuluma ngabo, singabe sengithi umake wona abathwali. Mina ngathi lo wabo ngumthwali. Bazalwane, ubabe uma bakhona ekhaya noma bakhona emangweni balingisa Joshua. Asifundzeni bazalwane Joshua 24 verse 3 verse 13 noma kumziye verse 13 na 15. Verse 13. Ngakho nganipha live leningazange nihluphekele, kanye nemadolobha leningazange seniwakhe, nihlala kuwo, nidle kuleto tivini neminqumo leningazange nikuhlanyele. Ngakho yesabani Simakadze, nimkhonte ngekwetsembeka konke. Balahleni bonkulunkulu bebakholwa bokhokho benu ngesheya kwemfula naseGibhithe, nikhonte Simakadze. Kodvwa nangabe kukhonta Simakadze kubonakala kungatsandzeki kini, ngako khetsani lamuhla kutsi nitawukhonta bani, nome bonkulunkulu labebakhontwa bokhokho benu ngesheya kwemfula, nome bonkulunkulu bema-Amori akulelive lesenakhe kulo. Kodvwa mine nendlu yami sitawukhonta Simakadze. Amen. Bazalwane, kunjalo enhliziyweni yabantu. Le ndlela iholako usebentela ukuthi anqobe emathafa, anqobe lands and cities. Umkhanze babe aphishanekile akuba naye investment nanaye investment aze kangene ka-exponent hhayi ususini ubukela ikusasa ebantwana abenjalo. Joshua, impilo kaJoshua abenjalo, umsindisa ka-Israyeli, wanqoba wanqobela itukulwane laka-Israyeli. They enjoyed ama-grapes newayini abakangayidli ngenxa yabantu. In the presence of the Father kuba nesibusiso, hhayi isibusiso sakhe kuphela, isibusiso sekhaya. Bantwa bakhe noma abasalandzele indlela kaBaba, babusisekile. Because Babe gathers and gathers for their future. Sisi bazalwane asibadumisele Baba. Uma baba wakho asengekho kule ndlu umeme naye uthi babe banivakashe. Ngoba uyawuthanda ukuthi utawehlula uma sefike la asojoyine naye umthula bobabe labeva uNkulunkulu. Ngoba lapho babe laba noma kukhona ekhaya, these are the fathers noma sekukhona kungevani. These are the fathers abazalwane babantu uthi tho they know what it means to humble themselves. Leni na ngoba they humble themselves before God. Amen. It's not a foreign concept ngoba they humbling themselves. Phela i-humbling bazalwane akusiyo into lohamba nje uyipractice mhlazane ifuneka. I-humbling is your character. Into lemila langekhathi kuwe. Uyitshengisa elimele uhlangana nalo letinye timo khaze ukuthi akusiyo timo letivumayo. Uma ungubabeke ukhathele ukuthi vele bese kuyavuma la ngekhathi ukuthi wena ungubani. Kepha laba labo baba lengikhuluma ngabo namuhla nabo baba labaningi ukuthi what it is to humble yourself. Uyawukhatha ukuthi kukhona kuthula lento aba uyowakhela kabusha noma utawungetela kabusha ngoba unababe who hears from God. Babe wesaba uNkulunkulu. Baze namakhelwane ngale lo lapho bekho khona babe athi nebakithi ngiyafisa nami kube kukhona ba kanti hayi ubona lo babe ovamile ngoba akusibo bonke obabe labakanti abantu abanjengalo ngaphandle kobabe bangene endlini yenkosi baphile ngefaith baphile negospel yaNkulunkulu letakuhlala njalo livi laNkulunkulu lithi bakukhonze ihlale emalanga. Sithi bazalwane yonke indoda ukuthi ekhaya they lead, they provide and they protect. Sengisishilo ukuthi kuhola kwaJoshua kwabasibonelo. Sesifundile nelivi lelisitshelako ngalokho. Provision siyayibona lapha ku-Ephesians chapter 4, chapter 6 verse 4. Kepha ngeke siyifunde. Kepha nje lokulandze kakhulu ukuthi bazalwane kubabe they are there physically. They are there emotionally. And they are there spiritually. Kuyimandate yabo ukuthi bakwenze futhi bayafuna nalokho lo. They also protect ubaba. Cela nisifunde naka Job 1 verse 5. Afishane. Jobe ngesiswati, Jobe 1 verse 5. Bekuthi kungendlula lesikhathi semadzili bese Jobe uthumela kubantfu bakhe abahlambuluka abevuka ekuseni ngetingweti abelele bonke umnikelo wekushiswa ngekwelinani labo acabanga athi mhlawumbe bantfu bami bonile baqalekisa uNkulunkulu etinhlitiyweni tabo. Lona bekungumkhuba waJobe labe wena njalo nje. Bazalwane babe ukhanza ukuthi na spiritually uyafisa ukuprotecta indlu yakhe. Babe uyakhathaleka ngendlu yakhe ngisho abantu bakhe langabadi ukuthi bakuphi. Ngisho lo babe mina uva uNkulunkulu. Lo babe ungeva uNkulunkulu angakhona ukuthi ahambe ayolala noma adle alale. Uva uNkulunkulu uyakhathaleka ngabantu bakhe noma angabadi ukuthi bakuphi. Abe seyasuka babe luva uNkulunkulu ente umhlatshelo. Sesasawethe umhlatshelo namuhla. Umkhanza babe emile nemthandazo. Amele abantu bakhe. Amele nalawo bekuthiwa ba uyi-father figure abantu kuthiwa yini uyi-father figure kubo. Naye lo mthwalo wethule nabo baba. Labo babe labo bathwele emakhaya, bathwele timbili. Emotionally, spiritually and even materially, financially. Bathwele. Bude futhi baletimpawu lentibalako langafisa babe ukuthi atehlise ngoba uyati ukuthi kuphumelela kwalendlu yakhe kuyinjabulo kuye, kuyamenelisa. It completes him. It's more than happiness, it completes the father. Umkhanze babe masephumelelile azawo mini umbona nje asanje mini. These are fathers who conceive a background. Khanza ku background, conceive it and birth it. Akhe i-background lengekho langakayibona ivele le background, ibe i-background the offspring and the wife and nale ndlu letaba proud. Bazalwane, labo babe laba esikhuluma ngabo namuhla, ngoba bona bahlala nenkosi, they seek the ways of the Lord, bayajabula. Bazalwane, uNkulunkulu usahlala kumbe anikurealize ukuthi uNkulunkulu ahlala kunento yokuhlulela impilo yakhe uzahlala. Phela babe nalisonto akahamba uzama ukunetworka ama-deals, athenge ama-events, athole baze bathi abanye kubabe, "I'm walking in the corridors of power." Bakuqosha bobabe lokhu bayekeso. Babe nosuke kakhe wentandane khona kwehlukile empilweni yakhe. Amen. Bazalwane, kuvakasha endlini yekukholwa is one thing. Kuhlala, it takes a lot of for a man babe lomkholo ekhaya lomkholo endlu yakhe usahlale ekhona. Lo munye wakhula aphonda as a young person. Masambabe hlala endlini yekukholwa. It takes a lot for that. Ngisike bazalwane, asiba celebrate lapho. Asibabambise labo baba. Labo babe laba lokhamza ukuthi njengoba ngishilo ngabe baphezulisha imisebenzi yabo, ema-assignments yabo, amabhizinisi abo. But labo babe laba babuzwa nguMatthew 6 verse 33. Lothi, "Seek ye first." Ah, angake bazalwane. Seek ye first the kingdom of God and all these other things. Bayakho ngoba khululekile ukuthi all these other things will angixoshwa nini. It is after the seeking. Yes. Labo baba belabo bazalwane bangena kuboardroom. Esikhundleni kokuthi akhulume the business deal, athi abantu abangakholwa, athi asisithandaze. They are not ashamed of this gospel. For it is the power of God. Amen. Labo babe bazalwane, bobabe lukhanza ukuthi nala enkonzweni mase sithi yasetshela bayashaptela. Noma umadula saqala akhulu njengathi, kepha bayashaptela. Bayawazi ukuthi umsebenzi wenkosi wembili wemadili abo nomsebenzi yabo lengaphandle. Nakuba bebazalwane sithi asibadumise namuhla ngoba labo baba ukhanza ukuthi abatholi amathuba amaningi edumiso. Ngiye ngithi mina kithi bekaDlamini bangikhumbula mhlazane bashayekile abantwana. Mhlazane bashayekile singayithatha eceleni kwelibhuluko bese kangivusela to njani ba. Makumnanzi, hawu, wonke umuntu atholakala enkathini manje uyanisitokwenza la ekhaya. Khaya lakubo, hhayi lalabanye abantu, lelakubo ekhaya. Hhayi, angeke bathole. Bonke babhizi, bonke bade isikhathi. Zanike bashayekile-ke yabona sebamvusela. Ni-ATM ama-ATM ayigcwele konke lo mhlaba. Kepha le nhliziyo yababe yokuprovide ayipheli. Nakomkhulu noma asazi imali ulitha kugogo kepha ngeke bakhulumele kakhulu. Ulitha uyakhuthanda athi amane athole imali yebhasi. Obabe labangathunywa lokuthi bangene esitolo baphathe ibhasi bakunomfundisi kwathiwa ngubani maswangani abethi my pride is complete bangiphethe amaplastic angisize ngena endlini yami. That's when hayi le pride bazalwane nale pride of being a father. Mangiphethe lamaplastiki angisiza, that's when I feel complete as a father ukuthi I provide. Ngathi bazalwane manje generation sikhona lesi asafuni ukusebenza ne-provide emakhaya ukuthi qhamuka mina vele angiyonto. Ngoba kuyinstinct yababe lokuthi akudliwe la khaya futhi lokuthi akudliwe la khaya kufanele kuqhamuke ngalo. Masalivesa la mara uzokhanza ukuthi sekuqhamuka ngamake noma sekuqhamuka ngabani. Ngoba kusalunga kahle la ekhaya uma babe akhona aphelele empilweni. Yebo, isimo siyavela semisebenzi. Bantu babe uyadihlupha. Makungalungi emsebenzini ukhona engathi uyazamazama. Angiyazi generation bazalwane lehlalako nje lesesinayo khanza ukuthi uyavuka ekuseni yena kulungile ukuthi alale kushaye leyo nto past abo 12 angingacabangi nje ukuthi khona angagweda nasekhaya. Le generation yoyabuya siyacela ukuthi laba abasha abantu basichazele le generation iqhamuka ibungoti emakhaya ibungoti emangweni le generation babe umavuka ekuseni uyacabanga ukuthi ingabe lamuhla kutawulala kudliwe uma siphila sisekhaya. Ingane labangekho la khaya uyacabanga. These are the fathers ukuthi masho ukuthi kuthiwa ekhona lo othe emnyango ebusuku basukuma kuqala. Bayobona ukuthi lo muntu uthabo angakakhuleki la ekhaya ngubani. Hayi labo baba labathi bebona ngala usivulele umnyango ubone ukuthi ngubani obhekayo. Bazalwane ngithanda nje nakusonzeka ukuthi labo babe esinabo labo babe who hear from the Lord bayadzinga nabo kepha kubajesu abakamthumi kepha bayadzinga kubajesu bayadzinga nokutivela bahloniphekile etindlini tabo Bayadinga ukuthi vele aba-celebrated, ba-encouraged nemizamo yabo. Labo babe bazalwane besinabo enkosini akusho ukuthi noma microwave nje lavele bona akigayele nje bese kuyashisa. Nabo bayadinga bazalwane ukufuthunyelwa nge-respect, nge-encouragement. Thank you. I thank God for you baba. Bayabadinga labo baba. Angikwazi ukufuthumeta umuntu omusha. Bathi ngabe ufuthunyelwa lithando. Obabe bafuthunyelwa nge-respect. Uthi masarespected la ekhaya aphume babe abe nesibindi. Abuke live athi I can conquer a room. Hallelujah. Uphuma babe aqinisekile ukuthi le lo wami umhlaba my world I will conquer it and I will rule it. Ngoba ngihloniphekile mina ngithanda. What drives a man is respect. It's encouragement. Benizawukwazi ukuthi ngesikhathi sekuthiwa lo babe lona kuthiwa ukuthi akazange lona wacetha ukukhuliswa ngumama wakhe akaphile kumama wakhe akamkhulisa ngoba usafuna kube bold. Bafike nje kubo, oh, thank you, thank you, well done baba. Hey, babe lona. Bathi mami, ah, ngiyathula abantu abami, nento engizenzana. Cha bazalwane, isibusiso kuba. Kusibusiso ngisho kulabancane. Kuthi nje la I thank God for you ukuthi ubabe wami. Labasha, kusibusiso kubabe lo. Kuba-ke bahlaselekile bazalwane ne-socialization esikhona emakhaya. I-socialization leqhamuka nema-global secular cultures and standards of families. Abantu bethu bathulekile nemakhaya ethu athulekile athunjwe ngo-social media. Ukhanze ukuthi babe uma ayitha Joshua ukuthi me and my house akasasho yonke ukuthi we shall serve the Lord. Uma sotisho yena namali. Ifikile social media yeba ingxenye yekhaya. Ubabe abakhathathekile. Ngendlela i-social media ingene ngayo emakhaya ethu yaduma ema-values nema-standards le that were not hard to establish and practice la ekhaya. Kubuhlungu kubabe ukuthi endlini yekhonda asale ma noma asale bantwana kuyinto ebuhlungu le futhi kuyinto lebulalayo baba asihamba endleleni udiva alula kabanye bobaba lokhu sangekho umndeni wakho bazalwane kuba-ke ukhanza nokuthi esikhathini esiningi learn to practice wisdom and practice understanding ma-situations labahlangana nawo etindlini tabo. Kubabe ukhanza ukuthi vele badzinga kusekelwa lapho bahamba khona ngoba abadiveli baphatheke kahle ngokumbili. Ngicela sifunde Proverbs 24 verse 3 bazalwane. Proverbs 24 verse 3. Umuti wakhiwa ngekuhlakanipha, usimiswe ngekuqonda. Umuti wakhiwa ngekuhlakanipha, usimiswe ngekuqonda. The house is built through wisdom and established by understanding. Understanding what? Conze lendlu yakho inkinga tayo. Uconze le purpose uNkulunkulu lafuna kuyaaccomplisha kule ndlu yakho. Lafuna kuyaaccomplisha kule ndlu yakho through wena. Khona le purpose efuna ukuthi lapha embili iholwe ngubani. Yebo, ikhona ne naye labanye ithiwa ne purpose yabo. Lapha sekukhona le yemndeni. Sebaphuma ke fashion bazalwane ukuthi khanze emakhaya noma ngathi khanze make nababa operator ejoint account. Sebaphuma fashion nalamasondo sashumayela. Sakhula thina basishumayela. Kepha mhlazane munye wahamba ekhaya. Angithi ngihamba nobani? He answers the call. Wathi umfundisi Mhlosheni wathi besiyaqhonza umsila baba. Ase. He has answered the call. Uma sekufike lelo langa lokuthi babe akasekho yahlushekile ekhaya. Ngoba into ekhaya ifihliwe, ufihlile la ufihlile kwakhe, ufihlile kwakhe. Yahlushekwa la ekhaya kufuna ukuthi iphi yona le notebook, le blue book yale moto. Abe ama-title deeds. Imali ziyithola njalo kodwa iphini yakhe, iphini code yakhe ye-ATM asiyadi. Baphume abantwana esikoleni. Solokudwa la khaya kufuneka. Kepha sofuna manje. Asifuni i-transparency ne-accountability. Yabo vele ngikhuluma ngabo, they are open to transparency and accountability. Abafihli lutho. Nabo babe bayazi ukuthi kathi masebendlule bonke babuyele umdalo wabo banje njengoba befike emhlabeni. Bazalwane, into endlulisa emagama ekuthanda. Ngithi emakhaya ethu sibazalwane akehluki. Nababe usangabala letintfo letinye letibalile noma nje ngingatibali lativa uNkulunkulu akatithathi tehluke nawo emakhaya. Senyuse standard emakhaya ethu. Standard sebuholi, standard se-provision, standard se-protection emakhaya ethu. Kuthi nalo qhamuka ngaphandle makhelwane bathi mangene ekhaya eve ukuthi this is the home of a Christian and a God-fearing father. Nemukelekile ekhaya nje kwalona lithokomele. Hayi ukuthi ekhaya bazalwane asabe makhelwane ukuthi lapha singangena lapha kunyubele le nkubi njalo ayinjalo boshwe lapha ecansini ngoba bakwalapha unpredictable. Awube predictable nje uyingozi predictable. Noma ngabe singasivumi kube ingozi nje kumuntu emoto elapha athi bathini singathi mina yami ingozi nje Mathekana. Nguwo lokuqabela ukuthi la makhaya bese kuyavama ukuthi bobabe babe khona ngoba aqoshwe nje la makhaya nokusale kubabe siyancipha lesidingo sabo manje abenzi umsebenzi kaNkulunkulu ngendlela. Yimi lamakhaya sadabadaba uma sibuyela commandment noma ama-precepts kaNkulunkulu ngathi kathi ineswati vele babe une-impact yakhe lengeke i-replace ngumuntu ekhaya and that must be fulfilled by the man but babe udzinga ukuthi ayive ipurpose kaNkulunkulu eve ukuthi Indoda ihleleka kanjani phambi kwenkosi? Bazalwane, ngitawucela nje singigcina sifunze First Timothy 3 verse 5. Kodwa nangabe indvodza yehluleka kuphasa umuntu wayo, pho ingaliphatha kanjani ibandla laNkulunkulu? Amen. Vele bazalwane njani? La ebandleni sifuna la madoda yokuqanza ukuthi nale khaya yaho. La ebandleni sifuna la madoda lokhanza ukuthi uma aphuma kuyatiwa ukuthi uya hayi ukuthi akobhaca lutho into enkonzweni yabobaba inkonzo yabobaba iphele nga-4 bese ekhaya ufika nga-10 asikufuni ubaba akathembekile Sikhuthaza kubabe siyaba-celebrate kepha sisibubabe ababe babe lababaholi ekhaya bese bengabe bayidaba lasokulweni noma lapha ebandleni laNkulunkulu. Ubabe labo labaphelele, ubabe labo labasemasebeni lamathathu. Ah, they are not shaky. Akufiki imimoya lesiyabasweya ibayisa ngana ibayisa ngana. Siyathandaza bazalwane sibobaba ukuthi emakhaya ethu abe ngamakhaya leme foundation lengini. Siyathandaza ukuthi bazalwane emakhaya ethu aproduce bantwana kube nabomake. Labangayiletha le testimony yekuthi ngempela siyeva uNkulunkulu. Phela ikhaya lababe lova uNkulunkulu make akhaleli futhi noma kwentekile hayi akusuvama lokuthi babe make ngiswahlala nje la i-prayer point i-prayer point ekhomba ukuthi Ikhathe babe qhamuka yena agqoke isuti yakhe agqoke labantu babe baze bathi I've got 1,000 suits or 1,000 ties. Kepha lo make yena akashintsheleli yena kufana. Hayi. Akuhambi kanje. Akuhambi kanje wena. Asekulapho 1,500 ties. Lelo make akabonakali esuthi 500. Yes. Yes. Abo mama ke bathi amen. Lekhaya. Lekhaya. Cha kunjalo. Uma ke basuka nema prayer point ngazi. Abafike enkonzweni bakhonke ngikhulume. Siyambonga uNkulunkulu ukuthi yena uthi akalali akalibali futhi ngeke asende sishelele. Kule mitamo yabobabe labayitamako ngithi bobabe naye. NaNkulunkulu usho njalo. Basho njalo nakuMoses amthumela ukuthi alanze abantwana bakwa-Israyeli eGibhithe abhekane nesiqhwaga senkosi yemfaro. Wathi ngithi khipha abantwana bakwa-Israyeli. Wathi lapho Moses ahamba na-Aroni asajela le nkosi athi we are going with our wives, our elderly, our young, even the mfuyo yethu, not a hoof shall be left behind. Abe emphasize wona ukuthi i-calling yababe ayibe benefit kubo bonke. I-vision yababe ayilese kukhanya empilweni yabo bonke. The promised land belongs endlini yonke yababe lokhona in the presence of the Lord. Ngiyabonga bazalwane, ngiloko lenithi angikuhle kulekini. Ngithembe inkosi itawudonsa khanda ngishiye khona ngoba impela inkonzo yakho baba inkonzo lemqoka. Ngikhathi ukuthi nalaba ba fellowship bobabe vele kuyashoda ngoba bobabe beda kancane. Kepha ngiyethemba ukuthi utawuqhubeka uNkulunkulu akusebenze impilo yabobabe. Ukhanze ukuthi ubabe bayaqina enkonzweni, bayaqina in the faith yokuqala. Bese bayaqina kumsebenzela uNkulunkulu endlini yakhe. Ngiyabonga bazalwane inkosi. Amen. Kuzobona amaqhawe aphiwe abusele abuse njalo Nenkosi ke Nenkosi ezulwini kuzoba ke Aphiwe aphiwe emnike abuse njalo njalo abuse njalo enkosi yonkosi enkosi Asithandaze bazalwane sibonge kaNkulunkulu elisithandayo namhla emini. Haleluya bazalwane. Noma intathi vele mina angathi I don't have an experience ngalenza ngakho babe. Sonke bazalwane some of us siyazi ukuthi sihamba etimeni letihlukene sibakhuli kule timo leti kanjani. But bathandekayo we are taking. I-knowledge from the word of God to apply it going forward. Ngeke ze sikhone kubuyela itolo siyolungisa egameni likaJesu. Nami nangivuka ekuseni namhlanje ngibhalele bakwami. It's every Father's Day Jobe, hey, the input in my life loyidlalile noma loyidlalako I appreciate. Nami literally ngingabala kugcina entando nangingabala le-input because lokuningi kwento yomali. But kulesigaba lesiphe sesihlanganisa khona make sure bazalwane ukuthi babe ngibabe I respect him and I honor him. Uthi akalethanga inkukhu nakuna-7 ekreshi. I'm a Christian now, I'm a born again now. So lokuthi ukhona nje. So now wena ukuthi hayi my father answered the call njengoba asho umlaleli. Babe siwaba senkosini vele kunje bathandekayo. Wonke umuntu lodlala leliqhaza lebambambe in your life. You can appreciate them. Hallelujah. Woke up in the morning, wrote messages to my father, my stepfather, bhalele ama-mentors ami lamanye la-impactful in my life. Hey, thank you for your contribution in my life. Hallelujah, bazalwane. Uthi-ke umnami namhla bazalwane, thina bobabe asimake sure ukuthi siyaqhubeka nalento. You come from nothing and most times isitori sakho mhlawumbe siphose sifane nalesi elipanishi lesisive nomfakazi uthi vele kwanza ukuthi kuyabhetha. But bathandekayo, we pray that God raise men not only for the kingdom of God but for families because bathandekayo qala lekhaya njengoba asho mntana sisukile sonke bazalwane siyothandaza egameni likaJesu Kristu. And do remember that we have a Father that loves us. Nangabe uthi yes vele angirelate mina nje kozwela mina bengingarelate because mina babe nabomalume hawu vele nje ukuthi labakwenda I don't relate. Lalela, you have God that loves you. He is a father to the fatherless. Amen, bazalwane. He's a father to the fatherless. So God loves you. Ulethe Jesu ukuthi abuyisane nawe. And futhi uphila ngebubele bakhe nobabe loNkulunkulu. Lo wala emhlabeni babe uhamba qini. Uthi Jesu nabo bobabe benu nabakucela ifisha kodwa banika inyoka. How much more the Father? So we say in case you don't relate, you came to church today, you say, I'm relating. Nami ngishumayela nje, amati babe ngikhuliswe ngibale mina ngilalela. God loves you. Ebele nguye lofuna ukuthobisa, kulungise. Kuze kuthi nakufika sigaba sekupartnerisha noma sekubambisa umuntu lo nale responsibility kwababo ukhona ukubambisa nempilo yabazalwane. Let us close our eyes and close abazalwane egameni likaJesu Kristu. The name of Jesus Christ. Baba wethu egameni likaJesu Kristu Nkosi yethu. Kunento sosisinze ngakho. Leso sifundise kona egameni likaJesu Kristu.